Namuhla ososayensi bathatha indlela enengqondo kakhulu bezama amaseli e-STEM kanye nobunjiniyela bofuzo, konke emzamweni ohlangene nokunciphisa, ukumisa noma mhlawumbe ngisho nokuguqula inqubo yokuguga. Ngakho-ke ubungeke ube nesithakazelo uma ngikutshela ngendlela ephilayo ukuthi ungandisa isikhathi sakho sokuphila hhayi ngeminyaka engama-20 noma ama-70 kodwa kuze kube phakade. Bewazi yini ukuthi iBhayibheli likhuluma ngomthombo oyimfihlo wentsha? Yebo kunjalo. UJesu Kristu wathi noma ubani ophuza amanzi okuphila engizomnika wona akasoze ome, kodwa amanzi engizomnika wona azoba kuye umthombo wamanzi oqhamuka ekuphileni okuphakade. Eqinisweni, iBhayibheli liphetha ngokumema abantu ukuba baphuze kulawa manzi aphilayo. Umoya nomlobokazi bathi, "Woza." Nozwayo makathi, "Woza." Nowomileyo makeze, othandayo makathabathe amanzi okuphila ngesihle. Mngani wami, kungokoqobo, iBhayibheli lifundisa ukuthi uNkulunkulu ufuna ngokujulile ukukunika lesi sipho sokuphila okuphakade, kodwa kungenzeka ukuthi ucabanga ukuthi kufanele kube khona okuthile okudingeka ukwenze. Uthola kanjani ngempela lesi sipho samahhala? Ezikhathini ezimbalwa ezilandelayo, ngizokwabelana nawe ngezinyathelo ezinhlanu ezisebenzayo ongazithatha ukuze uzuze isipho sokuphila okuphakade. Lokho onquma ukukwenza kuxhomeke kuwe ngokuphelele. Okokuqala, kumele siqaphele ukuthi kusobala ukuthi kunenkinga. Ukufa, izifo, ubuphekula nobuhlungu, akukho kulokhu okwakuyicebo likaNkulunkulu lokuqala emhlabeni osizungezile. Sibona impi engokomoya ivutha phakathi kokukhanya nobumnyama, okuhle nokubi, okulungile nokungalungile, konke kwaqala eminyakeni eyizigidi edlule. Lapho ephakeme kunazo zonke ezidalweni zikaNkulunkulu ingelosi enhle futhi enamandla okuthiwa uLucifer, manje eyaziwa kangcono ngokuthi uSathane, yavutha umona. Wayecasulwa ukuthi wayengeke abe nawo wonke amandla kaNkulunkulu. Yilapho kulandela khona umkhankaso omude futhi ohlambalazayo. uLucifer wahola ingxenye eyodwa kwezintathu yezingelosi zikaNkulunkulu ekuvukeleni konke ngokumelene nomdali. Ngokulandelayo, uSathane wakhohlisa abantu bokuqala ukuba bangakholwa futhi bangamlaleli uNkulunkulu, ngakho ngokungazi banikezela ukubusa kwaleli zwe kuSathane. Iplanethi yethu enhle yathunjwa yisenzo esibi sikaSathane. Ngamandla akhe wagcwalisa umhlaba ngomoya wakhe wesono nokuzicabangela. Kodwa uNkulunkulu wathumela indodana yakhe emhlabeni njengomuntu ukuba iqondise, ihlenge futhi ekugcineni ihlenge labo ababezothembela kuyo. Sonke siyizoni ngoba sonke sonile futhi sawela ngaphansi kwenkazimulo kaNkulunkulu. Kuyiqiniso ngawe, kuyiqiniso ngami. Izimvu zidukile, siphenduke wonke umuntu endleleni yakhe, futhi iNkosi yabeka phezu kwakhe uJesu Kristu ububi bethu sonke. Kungakhathaliseki ukuthi
ukuqamba amanga noma ukweba noma imicabango emibi. Sonke siphule umthetho wegolide, umthetho kaNkulunkulu wothando, owaziwa kangcono ngokuthi imithetho eyishumi. Izimiso zomthetho kaNkulunkulu zenzelwe ukusivikela nokuqinisekisa impilo yokuthula nokuphepha. IBhayibheli liveza ukuthi isijeziso sokwephula umthetho kaNkulunkulu ukufa ngoba isono ngokwemvelo sisihlukanisa nalowo onika ukuphila. Ingabe akhona amazwi angenamusa owakhulumile noma izenzo ozenzile empilweni yakho ezilimaze abanye noma ngisho nawe? uNkulunkulu ucela ukuba uvume ukuthi uyisoni ukuze uthathe isinyathelo esilandelayo. Isinyathelo sesibili ekuphileni okuphakade, ukukholelwa ukuthi eqinisweni ungasindiswa. Lezo izindaba ezinhle zensindiso. Umgciniziboshwa waseRoma wake wabuza umpostoli uPawulu ukuthi yini okumele ngiyenze ukuze ngisindiswe. uPawulu waphendula wathi, kholwa eNkosini uJesu Kristu ukuze uzosindiswa. Ukukholelwa kuKristu kusho ukukholelwa ekutheni ungubani, indodana kaNkulunkulu nomsindisi wezwe, nokumthemba ngokuphila kwakho. Ngokungafani nawe noma mina, uJesu Kristu waphila impilo ephelele engenasono ngokukholwa. Manje unikeza ukuthatha umlando wakho wesono ngokushintshanisa ukuphila kwakhe okungenasono, wafa ngokoqobo endaweni yakho ukuze uphile phakade eParadesi elingenasono. uJesu Kristu wahlupheka endaweni yakho ngenxa yesono sakho ukuze uthethelelwe. Kumele wamukele lokhu ngokukholwa. Okholwa yindodana unokuphila okuphakade. Impela kulula, ingabe uzowukholwa lo myalezo wethemba uJesu Kristu akunikeza lona njengamanje. Isinyathelo sesithathu ekwamukeleni isipho sensindiso ukuvuma nokuphenduka ezonweni zakho. Tshela uNkulunkulu ukuthi uyaxolisa. IBhayibheli lithi, ofihla iziphambeko zakhe akayikuphumelela, kepha ozivumayo azishiye uyakuthola umusa. uJesu Kristu wabuye wathi kepha uma ningaphenduki, niyakubhubha kanjalo nonke. Ukuphenduka kusho ukwenza ukhetho oluzimisele, ukufulathela indlela yokuphila yokuzibhubhisa yesono nokwethemba ukuthi uNkulunkulu uzokusiza ukwenze. Kusho ukuhlonipha imiyalo kaNkulunkulu engqondweni yakho, enhliziyweni yakho nasezenzweni zakho. Omubi makashiye indlela yakhe, nomuntu owenza okubi imicabango yakhe, abuyele kuJehova. Uyakuba nomusa kuye, yebo, abuyele kuNkulunkulu wethu, ngokuba uyakwenza ukuthethelela kube kukhulu. INkosi-ke ithembisa ukubanika amandla okukhula uMoya oNgcwele, uzobeka ngaphakathi kuwe inhliziyo entsha nengqondo entsha. Manje uNkulunkulu akalindelanga ukuthi ukhumbule futhi uvume zonke izono owake wazenza. Ngokuthobeka nje uze kuye egameni likaJesu Kristu futhi uvume ngokuzithandela ukuthi wephule imithetho yakhe. Kungenzeka kube nezinto ezithile uMoya oNgcwele ozoziletha kuwe. Mtshele ukuthi uyaxolisa, umcele ukuba ageze izono zakho. Lapho wenza kanjalo, iBhayibheli lithi ungaba nesiqinisekiso esiphelele sokuthi uzokuxolela ngokugcwele. Uma sizivuma izono zethu, uthembekile, ulungile ukuba asithethelele izono, asihlambulule kukho konke ukungalungi. Mngane, uma uthanda, ungacela manje uvule inhliziyo yakho eNkosini, uvume izono zakho bese ukholwa ukuthi uthethelele.
Isinyathelo sesine ekuphileni okuphakade ukwamukela ngokuzithandela uJesu Kristu njengomsindisi wakho. UKristu wathi, bheka, ngimi ngasemnyango ngingqongqotha. Uma umuntu ezwa izwi lami, avule umnyango, ngiyakungena kuye, ngidle naye adle nami. Wamukela uKristu ngokuthandaza ngokuzwakalayo nokumema enhliziyweni yakho. Lesi isipho sikaNkulunkulu esimangalisayo kuwe. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka, waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi, kodwa abe nokuphila okuphakade. Kodwa ukwamukela uKristu futhi kusho okwengeziwe. Kusho ukwethemba ukufundiswa kwakhe nethonya eliqondisayo ekuphileni nasezenzweni zakho. Kanjalo uma umuntu ekuKristu, uyisidalwa esisha, okwakuqala kudlulile, bheka, sekuvele okusha. Ingabe manje uzokwamukela uJesu Kristu ekuphileni kwakho futhi umnike imvume yokuhlala kuwe manje, yisikhathi esihle kakhulu. Uzombuza, thandaza ngobuqotho lomthandazo olula bese ubuyekeza izinyathelo esisanda kuzimboza. Nkulunkulu othandekayo, ngiyazi ukuthi ngiphule imithetho yakho futhi izono zami zingihlukanisile nawe. Ngiyakholwa ukuthi indodana yakho uJesu Kristu yafela izono zami futhi yavuswa kwabafileyo, iyaphila ezulwini futhi izwa imithandazo yami. Ngiyaxolisa ngempela ngezono zami ezedlule, futhi manje ngifuna ukuphendukela kuwe, ngifulathele isono. Ngicela ungixolele futhi ungisize ngihambe empilweni entsha. Ngimema uJesu Kristu ukuba abe yinkosi yokuphila kwami ukuze abuse enhliziyweni yami kusukela namuhla kuya phambili. Ngicela uthumele umoya wakho ongcwele ukuba ungisize ngikulalele futhi ngenze intando yakho impilo yami yonke. Ngithandaza lezi zinto egameni likaJesu Kristu. Amen. Isinyathelo sesihlanu ekuphileni okuphakade manje ukuvuma uJesu Kristu njengenkosi yakho. Ukuphila okuphakade kungaphezu kokuthola nje, futhi kumayelana nokupha ukuze ugcine ukholo lwakho, udinga ukwabelana nabanye ngezwi nangesibonelo. Uyakusindiswa khona-ke uthi, ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngukulunga, ngomlomo uyavuma kube ngukusindiswa. Ukuvuma uJesu Kristu njengoba inkosi yakho kusho ukukhetha ukumlandela nsuku zonke. UKristu wathi uma umuntu ethanda ukuza emva kwami, makazidele, athabathe isiphambano sakhe, angilandele. Mngane wami, khumbula, ukulandela uJesu Kristu ukuhamba oluqhubekayo, ubuhlobo bothando. Uma uqhubeka futhi uwela endleleni ungadikibali, uthembise ukuthi angisoze ngakushiya noma ngikushiye vuka. uNkulunkulu ufuna ukukhulula emthwalweni wecala nesono empilweni yakho. uNkulunkulu uyakuthanda kakhulu wathumela uJesu Kristu owathatha ngokuzithandela umvuzo wezono zakho phezu kwakhe. uKristu wafa ukuze uphile phakade, ake akukhulule esonweni manje futhi uthole ukuthula kwangempela nokuhlala njalo. Ngakho-ke, ngingathanda ukukunikeza isipho samahhala sokukuqinisa ebudlelwaneni bakho obusha noJesu Kristu. Ngiyabonga kakhulu ngokubuka futhi manje wabelane ngalesi sipho sokuphila okuphakade nabanye ngokudlulisa le vidiyo wena.